Liqatha amaxhoseni, liqatha ubhobhoyi. Angikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela Sitetelegu intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu. Ngikubingelela bukhoma kwiSitetelegu Media uhlelo yingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo siphalelwe usisi ucebile othi ngithathe Sitetelegu uze kwelakithi ngasekhaya phela eShowe uzozwa ukuthi kungenzakaleni emndenini wami futhi singenza kanjani ukuze ukwazi ukusilekelela siya phambili. Okwakho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli. Iyaqala nini lento ukwenzeka? Angisazi ngisho iminyaka Qale manje sisungeke ungayazi ukuthi sengaleni. uMandlovu lo engangitshela ngaye ngithi ngibhalele uhlelo lakhe mayelana nenkinga yengane. Ngifuna usizo nanokwazi ingonyuluka ukuthi azebe kanje bakwenzakaleni. Uma uyakhumbula-ke ukuthi kunomuntu sasekhona la ekhaya owakhulumayo ukuthi njengoba umntwana ekanje ngoba wadliswa ikhanda lentulo kufakwe ugwayi. Ukumqala kwakhe lento sesikumqale u-2018. Sambona nje umntwana sitshela ukuthi uba rude njengabantwana bonke. Kwahamba kwakhona isikhathi la abamba khona amasele athoyilethele ekopini athi uyapheka ufuna ukudla. Kwahamba kwadloba. Hlahla leyo kwake ukuthi mayiseyenzile lonto singamnaka athathe zonke ihlahla lezi athi uyachatha uyaqhuma uyaphalaza. Saqala iprocess yokuhamba isibhedlela. Sayihamba isibhedlela afika laliswe. Mayelaliswa ngibhukhele kongolezane yonke indawo. Sajika sayiyeka iprocess esibhedlela sibona usiza selithola. Sangenelela kubantu besizulu. Masingelela abantu besizulu besho lokho nalokho sikuzama. Ngoba oqala nje wathi ufanele ngimenzele umembulo. Ngawenza umembulo kwangabe ngcono. Okwesibili ke besidamete sihamba ke siya kubantu besizulu besithole lokho esiktholayo. Sithi uzokusebenzisa bengcono naye angabi ngcono. Kwahamba it was 2020 kwakuvuma nathi kudle wena 2022 June 22 kwakuno takamami owangala eMlalazi wayenza itiyeli kagogo la ekhaya. Hayi mayifika enza itiyeli kagogo ayihlalwe ke phela abantu bayangena abantu basukuvumelekile ukuthi becoshele loqathe solikhona. Usesuka yena umntwana lo yangena endlini yahleka uyadansa. Ayiqale kumuntu njalo ho kusami ingane yacebile injena nje ngaba injena. Mina ngiqala nje ngidimeke ngokuthi ngangitshela ukuthi uwenziwa mhlawumbe simpe ukuphuza. Athi yena ngabe injena nje ngaba injena. Ubuze lo sisi lo kade ngihamba naye. Athi lo sisi ohamba naye ngabe ayinjena wena wazi njengoba insha. Athi mina ngiyazi ingane yacebile bayibhemisa ugwayi wawunekhanda lentulo ngiyabaza abantu. Hawu bese iqala ke manje ingqondo kimi ibuye ukuthi hayibo lo muntu wakhuluma ngengane nami wakhuluma ngento eserious kanjena. Uthini kahle ngiphume eminyango. Angilandele lo sisade ngihamba naye. Athi waphuma engabe uyahlala phansi uyalalela. Ngibuye ke ngidonsa ifoni ke manje. Ngibuye hawu mamkhulu. Awiqale phansi indaba yaza ngikuza ukuthi uthini njengoba ade ngiphumule nje ade ngisayochama ngifuna ukubuyisa umqondo ukuthi kahle uthini ngengane yami ivele igula. Athi usa bambhemisa ikhanda lentulo. Ebhenyiswa obani na. Athi ngeke ngize ngimusha umuntu kodwa nje bambhemisa ikhanda. Kube nediscuss endeke ngimbuza ukuthi lento ayikhulumayo ngayimela nenke athi shembe ngakumela enkalo ngingami. Ngiphume ngisathi ngiphumile phela ngithi sisodwa sizingane sekuhwalele vele umalume nje wayehleze eminyango uyayizwa kodwa phela ngqokozela endlini ngoba sasikuloya around. Ngiphume ngishonela phansi wema uma ngimfica usecambalele espontsheni wema sengiyakhala hawe ma uzuzongizwisa nangu sibanibani ethi aphuma uma sithi masifika la sifice sebengasekho. Ebese buya uma ezokhuluma nomalume athi umalume hayi
impela mina ngizwile inqokozelo kuphela angithandanga ukungena phakathi ngoba bengingazi ukuthi kukhulunywa ngani. Hayi bese ngimtshela kumalume ukuthi kanje ngihamba naye njalo lo sisi ade ngihamba naye. Okay. Kanje ayebese ethi umalume hayi ake niyeke le ndaba niyekele kumina kusasa ngizoke ngivuke ke ngikhulume le ndaba ngoba njengamanje angikwazi ukukhuluma udaba lomuntu ophusileyo. Hayi nangempela iyeke indaba bebuya abantu ngakusasa bezolanda igqoko khona omunye usisi wala phezulu ngiyanqena ukusha amagama abantu ekamini khona omunye usisi wala phezulu owayekhona futhi naye owayemphikisa ethi kahle sibanibani ukukhuluma into engaphezulu kwakuyagula wena ekhanda athi yena ngiguli kufike lo sisi afike athi uyadlula sasihlezi nje la umalume ehlezi khona kulomthunzi hlezi lapha uyiphuzela isizulu lo sisi nangi lo sisi ade ngihamba naye sijwayele uyisikela ikhwana isiluka amacansi uphume ekhwanini ayishayela lapha enyanda sihlezi lapha umayi mina ilo sisi lo simqhwebe lo okhulumile. Okay. Afike futhi indaba ayibeke exactly njengoba beyikhuluma ngayizolo. Useyaphila ke manje. Uyaphila manje akaphuzi lutho usaphuma ekhaya kubo la izansi. Afika ayibeke exactly indaba njengoba bekade ikhuluma ngayizolo. Abuza umalume makonjena ke singenza njani ukuze kusizakala ingane phela ngoba usukhiphile wena ukuthi uyazi ukuthi ingane yabulawa kanjani. Sinike ke ikhambi athi angazi ikhambi. Kodwa nje khona impela kunjalo. Kwabe kuphela kanjalo ke. Kwaphela kanjalo sisiteteleko. Yangidla lento. Yangidla. Ngathi manje ngifuna ukufaka emakhanseleni. Kwaba nokuthi igama lokuthi wakwaphazamiseka emqondweni vela amakhansela azothi emkhandlweni. Ingathula. Yangidla lento esengidlile iminyaka siteteleko. Hayi ngithola ukusizakala ingane nayo ibini. Ngithola ukusizakala ngiyahamba noma uyahamba and into engiphatha kabi uma isisuka isithukuma ngisovalweni lokuthi siyesibone kulezi zinto zenenzenza social media thola ukuthi uzokuthiwa enanda nje khona ingane na 18 yakwazi ugogo emgwaza empesheni. Ngisabela ukuthi ngelinye la ngoba manje einsukwini ade ethi hey mase kuyivukile ingizungeze ngimbuze ma uhlale uthi ngizokwenzani ngoba uyangizungeza ngithuka afikela athanda khona mayiseyifuna imali sisiteteleko uyayifuna into mayiseyifuna uyayifuna. Ngisabela nezingane lezi angilazi la leyo dloba khona leli demon ngaphekwa lokho kuyikhona ukuthi ngenza njani. Isalukazi angazi ukuthi siphephe ngokungakanani. Okay. Imali lento imenza mayifuna into noma iyamenza nje noma kungonakele lutho. Yamenza nje sisi ngoba ngisho ngo12 ebusuku yavuka hlabeleni umbhedo sewuqeda ukoko sazathengisa ispontshi eyoklepula eyoshita bana ithishi ixovu. Kuyamenza nje ngizothi izinto eziphambene nalokho kuvuze ngabe ku right asuke kumele ngabe uyakwenza. Exactly. Ugeza ngithambo nje manje selele phansi ugeza kufanele uno 21 phethe 22 ngo March 7 ubethe 22 years full. Imqala lento befunda ba befunda grade 8. Okay. Kuweke kokho njengomuntu okuwuwe ochitha naye isikhathi esiningi uma sewubona engathi kuyasuka kusuke sekwenzakaleni noma ubona ngani ukuthi sisukile ke manje kukhona yini futhi nezikhathi la kudamba khona noma kuba into eyodwa nje. Kuyadamba khona uma angithi isikhathi esehanjiswa esibhedlela bamnika treatment ngoba babona ukuthi umqondo yalokho zabamnika treatment. Uyawadla lamaphilisi ngelinda ngangafuni ukwadla. Abuza ukuthi lamaphilisi ngawadlelani gogo. Bese ngithi yena unganiyawo. Asethangini. Yabona nje noma efuna ukudla akakufuni kahle noma emusumnika uthi hawu nakho ukudla kwakho ngiphakela angikufuni mina lokho kudla
afune akufunayo mayivule efrijini avule ifriji akhiphe inyama ayose uyoyidla ngathi enakudla isilwane ayithi yobu mangabe uyayibona ukuthi bingakavuthwa kahle isenegazi ayithi yobu ufike ubone seyitshengile kwesinye isikhathi ayishiye khona esitsheni akafuna ukugeza ngazi ukuthi ngathini iningi nje izinto nasesibhedlela uma ngithi enabethe enakeza azolukhuza amaphilisi azovuselela ukeze azenzele nje izinto adansa ahlabelele bese ngithi ngisho lo phansi ngithi ngosuku iyenza leyo abese eyeka sevele ehleka kudla uma ekufuna uma ngihamba naye ngiyazi ukuthi ufuna ngihambe no-200 ngoba isikhathi esincane nje ufuna amagwinya kakhulu ngihambile mina ngifuna ama-fried sakala mazambane uma ngilithengile ekhaya aluqedi nje 5 days mkhulu awema wenza ama-fried ekuseni agcwale isitsha ngithule ngibuka abacija wapheke awadle ifike futhi lento yokuthi akasakuthanda kushiya futhi ukuthi angakuthatha akugcine kahle akumboza ukuthi uzobuya kudle cha mayehlelela angawushiya la besini noma iplate ahamba akakwazi ukuhlala ekhaya ekuseni phuma ahambe abuye isikhashana gogo kuphi ukudla ngithi nakho ngifudumeza asekho isinkwa asikho angikuthandi lokhu kudla mina yabona nje angazi ukuthi ngingachaza ngithini okay ngaphambi kokuba kumqale ke le yonke lento iyenzeka kuye ube ingane njani singakafiki shame ngiyabona ukufikisela ngenyembezi nobabili ngiyabona understand ukuthi kubhlungu kangakanani ukulahlekelwa umuntu salisa unesithombe sakhe saphambilini ngenxa yenkinga usuzame ngakho konke okusemandleni ukuthi sizakale kodwa kungasizakala endlini lapho elala khona wawungeke ungene ungazi ukuthi uyapi oh shame ingubo ayigqoka iblue mayisethi ayini mayisethi uyageza la ngaphandle la endlini ayilala khona wawungeke ufice ngisho iphepha kwakungangcola zonke izindlu kodwa yona wawungeke uzifice ingcolile la sibona ukuthi ena kunegciwanana elikhona uma ena kuqala unyaka sithi siyise esikoleni akangavuma wafuna ubhaka wathi ufuna ubhaka ka500 wenganawo ubhaka wakho nazi izinto zesikole angayifuna ngaze ngathi kungcono ena ngihambe ngiye esikoleni thatha i-remove ngibuyisela ngoba wayifunda eshoko ngahamba ngayithola ngabuya ngamisa akazange wavuma wamfuna ubaba wakhe sengibonile ubaba wakhe ngambiza ngamtshela inkinga yenga wamfuna wamthola wamshaya akazange waze waba nakho lokho ngaze ngathi ngusumqhuba ngenkani ngiyeke wamyeka la engabona khona ukuthi kusho ukuthi khona idemonyana elikhona manje nje ena angazi nje njobe ekhuluma ngokungizungeza nje yabona nje ena eqhamuka la masesendlina angafika amzungeze umfana lwana athi mhlase impathu yamqhubekela ngoba emile nje umfowethu uyamqhubekela afuna ukuzohamba ngapha angahambi kulesi space afuna ukuzohamba ngapha abuyele ngapha afike futhi la azungeze mawuthi wenzani eyawungeke wena yabona nje yonke le nto endlini ngoba nje chaza uma wakhe kade engafuni ngisho ngiqoqe endlini ngithi ngishanele endlini lalele khona maye kwangifica ngibuza ukuthi ngifunani phakathi la endlini yakhe ngoba kulala yena ingubo zakhe zokugqoka ngimbone sengcolile
Moya wami thinte ukuthi ena sekuzogcwaliseka ukuthi iphambene ekhanda. Ngithi ngiyayithatha ngiyayiwasha. Mayeke wabuya lezo ngubo ena ngithi ngiyayiwasha ngibuza ukuthi uwasha ingubo yami ngalamanzi. Ngiphenduke ngimbheke. Kwenze njani kanti? Ngoba phela ngiyawasha ingubo zingcolile zonke ngizophinda ngirinse ngiphinde ngiriste ngifake stay soft yini inkinga. Geza phela baba. Awungeke. Geza ngezini. Awugezi ngani wena? Isitsha mayeke wafica isitsha adla ngaso siphethe. Phethe isitsha sami ngezandla ezinjani mazi nje. Hawu. Ukudla umuntu umphakele athi angifuni lokho okuphakile afuna ukuyiphakela. Angazi into engayichaza. Kuphela nje ena ngathi ngelinye ilanga angazi ukuthi kusuke kwenzeke njani. Ngesikhathi ena angithi amaphilisi baqala esibhedlela bamnika ukuthi akawadle kanye ngosuku. Kwahamba base bemnika ukuthi akawadle kabili ekuseni nantambama. Ngelanga vele ahambe ngomnyama ngiyoze ngimbambe ntambama ngimphuzise. Phayini wasekuseni akasawuphuzanga. Kwesinye isikhathi ngimbambe ekuseni awaphuze. Phayini wantambama angawuphuzi. Sengiyohlala-ke ngingafikelwa ukuthonga ngoba ngimuzwa njengendlela. Kanti mayefika uyafika vule angqongqoze ufuna ukudla mina bese ngiyavula nakhe yana ukudla kwakho lapho kwi-microwave noma nakhe angibeke phezu kwefridge. Ufika mbule maye ngakuthandi sokushiya kunjalo lapho sehamba la ufuna ugwayi. Okay, ngisathi ngifuna ukuza lapho ukuthi kukhona yini into ayibhemayo noma ayidlayo eyisidakamizwa thizeni. Tsangu uyayidla impela. Uyayidla. Njobe zungeza kanjena nje usuke efunayo. Kade ngithi ngiyambambezela ena ngimthengele ugwayi. Ngithi ngeze lithi ngifika izolo ngimthengele ka-10 rand. Ngathi ena hlala ena kunabantu abazofika nabazovakashela uzophuthe ngiboco. Ayithanda izinto ezimnandi. Wahlala the whole day. Uze waphuma ngo-4:30 ngani noma bese kuyala ko-4:45 waphuka ikhathi iphuma ehamba. Nami sengidelile ukuthi angisisi. Manje nade ngiyithenga ngo-5 rand. Ngithi ngiyamlandezela. Konakala ukuthi nje ngithi uma wakhe ngithi kuye woza ekumemeza umuntu ethi awunginikeza amacansi awu4. Sengithi uma wakhe akangithule ngiqale ngasho kuyena ngathi wesanga wathi gogo ngizongibambisa la ngizokunika 10 rand uma ngabe lamacansi enethenga. Wathi awungeke bayilalela bheka phela uthe mayesebona sengingenile sengibambisa wayeseze sethi angithi ngizohambisa ngathi mina azohanjiswa uma wakho. Ngikala indlela ukuthi ena uzophuma athi mhlambe ngene ucingo ukuthi siyangihlanganela yena ebebambezeleke ehleli elinde lo 10 rand. Segcina wangiphunyuka nje bebuya phuma efuna enonini ethi akasabuyi nale mali. Mina nje gogo enibosi enisingiphatha kabi sifubeni ngiyakhwehlela konke la eqaleni sengifuna ini Pacific. Angisazi noma usho njalo. Ngathi mina imalini leyo ni-20 yalokho. Wathi 15 rand lapha ekhontinini. Iningi nje izinto lo thatha izinto engenayo imali anginayo nami. Thatha amakesa wadayisa wafika kuma wakhe ebuye emsebenzini wakuvala lokho kulapho wayebadayisela kwama. Angazi ukuthi ngathini. Angicabanga ukuthi nawo ugwayi awudlayo unomthelela. Ngeke singakucabangi lokho nganyama ukuthi unomthelela. Kodwa futhi nalelazwi elithi siyazi ukuthi waphambaniseka kanjani lilokhu likhona. Likhona kodwa futhi manje ngeke senze lutho ngalo ngoba nawe njengoba ngumuntu uyayazi into yabantu behleli kanje. Ngoba ngakungcono ukuthi wakusho same time ukuthi waphanjaniselwa ubani.
Ilokho phela thina sifuna ukuyokufuna kuye. ngeke nize nikuthole futhi. Kodwa thina sizobuka yena njengomuntu okuwuyo waba umnikazi. Leyo nto futhi siyodala inzondo engeke enisaphela. Ngoba nje ena wathi ubhuti enakakiyeke lo. Wayekusho ngakho lokho. Ngoba ena njengoba esho nje wazi wafika ezandleni kuye ngelinye ilanga. Ethi namanje akwafuni ukuba ungitshele ukuthi ingane yami yabulawa ubani. Wavele wahleka. Kwakuyisabatha ngiphume esontweni. Ngathi ngizwa kokungena ucingo uphuthuma nawe ucebile bulala umuntu la. Ukephi na? Nanga endaweni ethile wayela phezulu. Ngathi intombazane ezalwa lokugijima ngoba wena uzoshesha. Wagijima gogokulungile ibungilandela ngamlandela. Ngamfica emcindezela amehla semhlophe ngaba 10. Kwasho ukuthi vele nami ngiyayikulela. Kodwa waze waxazuka. Wathi la ixazuka khona, uxazuka nje usehlinywe imoya. Wayefansa. Ngacela amanzi kulomuzi ngathi ngiphana amanzi. Angipha ngamthela nojeke. Ngaphinda ngakhulekela ngamphuzisa. Kwathi la ena ehlile lamanzi isikhashana. Wayikhathe ephenduka. Sengithe kulengane baleka. Angikuvumi inhlobo kengane yami ukuthi ningathi niya khona. Ngoba ngihleli la. Kubuhlungu impela. Kodwa ngiphike ngithi ngokuthi engimkhonzayo ngelinye ilanga nawe uyomzwisa ubuhlungu. Engimkhonzayo uphinde kwesibili uyomzwisa ubuhlungu. Iyodwa into engiyifuna mina ngengane yomntana. Ngikhulisile lengane uyiseyizele. Engazazi ukuthi uselingane sithathu. Uma inje kubuhlungu. Kodwa inhliziyo yami bisiyamukela njengoba nje esho ethi ungibuzile ukuthi uma ikuzungezwe ungacabangi. Ngelinye ilanga kuyafika ngiyenza umsebenzi wezandla mina amacha. Ngibekela isikele umesi. Uma ingene esenza lezo zinto. Ngelinye ilanga kuyafika bese nguthatha ngushutheka phansi. Ngiphike ngokuthi kusho ukuthi ke sekuba yikho ukuthi lapha ngobe ngibambe khona nami ngobe ngibambile. Kodwa lokhu njengani yami okushoyo angideserve ukuthi ngingaya kuye athi uyonitshela ngoba ziningi izinto ezizuthi. Mina ngizobe seningekho thina sihlezi. Yena uma ebona ukuthi lengane kufanele yenze nje ulungile yena ngelinye ilanga umvuzo wakhe uyothola. Uma wakwenza Kubuhlungu ke ngoba izinto ezikanjena nabo abelaphi abanye babo bagcina bengakwazi ukuthi bezelaphe ngoba basuke befisa ukwazi ikhambi noma ukwazi okuyikho okwangenayo noma okwaba imbangela yokuthi azagcine ebasesimene esifana nalezi. And kuba buhlungu uma kunento kanjena ebakhona endaweni ngoba uma ngelinye ilanga engona omunye umuntu okhona endaweni singazi nje thina ukuthi noma nani ningazi ukuthi usewaphambana nomunye umuntu aficakala mhlawumbe elimele ndawona thizeni noma eshonele esigangeni kuyothiwa uye vele ngoba indaba yakhe iyaziwa. Kovele kusolakale ngapha ngakusisa ukuthi mhlawumbe ubelwele ingane yakhe ekubeni kungakikho lokho mhlawumbe uthola ukuthi wona omunye umuntu ongakwazanga ukuthi agcine akubekezelele lokho. Uqinisile impela kungenzeka. Kodwa njengoba sekunesikhathi nje uma ingase manje angithi nali liyagama lokuthi ena akukwazanga ukuthi ngathathwa bebe njengoba sihlezi. Yeah. Ngenxa ukuthi ena umqondo wakhe nawo uphazamisekile. Angithi kwamanje uma ngathiwa kuyahlalwa uyabuzakala lokho ungabuzakala kusetshenziswa lokho. Yes. Ngoba still a time na udla amaphilisi. Yingakho ke kodwa bathula kanjani ke bona uma sekukanjena bengakusukumeli ngoba befuna ukuma noma ukudefenda
ukuba ngase sayidini lakhe yena umuntu ukuthi hayi ngoba udla lamaphilisi bathula bathini mabebona le yangane encane kangaka ibisanekusasa elihle liqhakazile kunento eshiwo umuntu ngoba phela engicabanga ukuthi angandoma mhlawumbe ukwenza kwakule ndawo akufani yini nokwenza kwangakithi thina nje ngapha ngondaba zensako makukwenzeka into efana nale kuyaye kube khona isikhathi la khona induna yesigodi ebikelwa khona lolo daba malisando kwenzeka imbize lowo muntu iwubize lowo mndeni behlaliswe phansi ukuze bekwazi ukukhuluma kukhona wonke umuntu kusuke kukhona nabantu basemphakathini namaphoyisa nani lawe beyinduna asuke ezothamela lelo daba before liye enkosini ngoba kulicala lento ayisho ngomlomo wakhe ngambopha nje enkatolo ngalento wayisho ibuza induna ukuthi wawuyishiso yini lento owawuyisho ngaleli langa ukuthi ingane njena nje ingenxa yokuthi noma usokwenzi ukuthi wawukuthathaphi iyinto eyicala ngakithi nje wayizohlala lihlalwe induna lithanyelwe futhi abantu bendawo kukhulunywe abuzakale ngaba kaze kuze kuhambe isikhathi eside kangaka kodwa kuyangithusa ukuthi endaweni esemakhaya kunento ebulala ingane encane ebinekusasa ebizokwenza izinto ezinkulu endaweni kube khona umuntu ozokwazi ukuphimisela ngomlomo wakhe ukuthi kuukuthi nje kule yangane ngenxa ukuthi kwenzeka ukuthi bese kuyathuleka nje kanjani futhi kwaphazameka lapho-ke mntanami ukuthi ngesikhathi ekusho Nangasukumele. sikusukumele sagcina nje sikukhuluma nje Uphelela kanje. sithi asiyekeni lento ngoba sizoba nokuthi vele lo phazamiseke. ngizokuthiwa kasahlani nasekhaya Uyahlala izolo nje kade ehamba nje khona lawo ehla wayakhala. Hlala yedwa nje umntana angasenabazali. umuntu ongakanani lo ukhulile ngomdala ngithe no 50 something hawu kanti ukhulile hey manje ke nithi kuyophetha kanjani ngale yangane nithi kuyogcina kwenzakaleni ke ngayo hayi siyeke futhi sihlala khona lapha sengibuza kini nje njengomndeni ke senithi kuyoba isiphi isisombululo ukuze yogcina be right noma senilindele lolo suku ayophinde futhi afuna ukuzokhuluma ngalo yena mama lo ngoba phela mina ngizothi umama umuntu ona 50 aphinde futhi abuya azokhuluma ngalo ukuthi namhlanje sengizoshoka ukuthi ukubhema kwakhe ke lokhu wayephanjanisele ngakho wakubhemayo wayekubhenyiswa wosibani bani noma wenzeka kanje senicabanga ukuthi lona khambi lelo Yebo kufanele ubuze kanjalo akusilona ikhaya kodwa ngokweinhliziyo siyafisa ukuthi sihambe size sikuthole ukuthi iyaxazululeka inkinga yengane siyamthola umuntu okwaziyo ukuthi akukhiphe ngoba hayithi ngoba ngingahambi ngiyahamba ngikuthole kuphela ngaqondani nomuntu ozonginika okuyikhona khona manje futhi into efikile inkingi ngingedwa ekhaya noma ngikuthole angikwazi ukumxaka namuntu ngoba umuntu engamthola ungavuma wathi fanele ukuthi aphalaziswe iphume lento so ungakufuna ukukuthaphuza uyabona-ke ukuthi uma nawe uyigulela ungakwazi ngoba kwazi kwangcono kusekufika umalume wakhe omncane sengikwazi ukuthi uma sengifuna ukumphuzisa ngithi woza enamphuzisa ethi kuphuze wena ngeke ngikuphuze ngoba namaphilisi uyakusho athi adle wena
manje ke animtholi yini umuntu onabantu abasekhaya mhlawumbe olaphayo ke ngokwesintu kodwa onabantu ahleli nabo mhlawumbe amathwasa ke akanjalo ozomthatha yomhlalisa khona mhlawumbe amnyangele khona noma amsize khona anikaze nimthole umuntu ofana nalo angaze ngimthole kodwa ukhona bekade ena nje eyinsukwini ngizwa ngaye ngangeke ngakhuluma ena nomunye ena umntwana ozalwa udadewethu dadwabo kama engathi umamncane indodakazi yakhe naye ibina nomntwana enophambeneyo naye wayifuna ukubulala umamncane bamthatha bambeka ena eqala kabusha ena bamisa esibhedlela wayehlabeke kanye naye kwase kusho ukuthi lona umncane bathi ena uzogana ibusha ngoba badala abantu abalapha ungcono ukuthi ena buye anikeze treatment. So ngaloso sikhathi ngeke ngisho ukuthi treatment ayimenzanga lutho ngoba kulokhu ukuthi ilanga libalele kanjena nje uhlanganisa izihlahla uyamba amabhakede ena uyafaka phakathi uyaphalaza uyachatha anele ngadladle ena useyochatha elangadladle useyochatha so ngathi amsiza ngoba ena nakho ukuthi ena enze ikhanda ena eliqinile kusukela khona lapho ukuthi ena angavumi ukwala. Okay, ngesikhathi kade kodokotela busy nabo bamchecka yini umqondo wayehamba nonina ke la bamchecka yini umqondo sisi bamchecka ingwele zami bathi sephazamisekile into sithi ngamaphilisi ke leyo ngoba uqala ke ngicela ku-treatment asesibuya khona ingwele zami. So awucabangi yini ukuthi uma mhlambe kungatholakala indlela yokuthi ake ahamba yohlala mhlambe noma esibhedlela bemnyangele khona abuye mhlamba ngabuye sengcono ebese kwazi ukuqhubeka ne-treatment because ngicabanga ukuthi noloku ukuthi uyayidla kodwa abuya ngayidli kahle kuyaba nomthelela buya ngayidli impela ngoba bese isikhathi engifika ngo-12 sengilele ngizungile kufanele ukuthi ayidle ntambama. wasafika kwikamera la ikhona lokho phela sisiteteleke ukuwusizo okukhulu engangifuna mhlawumbe isisi uyakhumbula ngesikhathi ngikhuluma naye okokuqala ukuthi mhlawumbe uma engafika yena aluze udaba lengane ayibone ikhona indlela mhlawumbe angenza ngayo ekungisizeni ngoba nami ngibuye ngibe umuntu amandla angenawo. Okay, esibhedlela bamkhipha ngokuthi ayisimbona thina ewumuntu osengakwazi ukuyolulama ngaphandle. Ugcina kwami nje ukumlanda esibhedlela nangisisi la esasigijima naye la waphuma namhlanje kwasanga kusasa kwayiyo kholoku sagijima wonke amaqele lawa sambisa imithini akukho njengathi esibhedlela abangitshela khona kuphela bathi nje angize ngizongilanda because kwazi ikhathi ze-COVID ngalezo khathi akukho njengathi bathi usengcono noma mhlawumbe ake ngiyombona mina ukuthi kuyehla abangitshelanga lutho kuphela nje bathi nje sebemkhiphile angize ngizomthatha akaze aphinda abuyele emva kwalokho akaze aphinda abuyele. Okay, ngoba emva kwalokho sasidamite senzo lama-booking engwele zani kwesinye isikhathi kube khona engijombayo ngazo lezi sikhathi sokuthi uvela avuke ngisho ngo-4 ahamba sokuthi ngizothi ngiyavuka kufayele sigibele sihambe akasikho. okay. Akukho mesuke yola namaphilisi sukuhamba naye ugogo behamba naye ngoba mina Sukuhamba naye. suke balanda ekliniki alanda esibhedlela akukho mhlambe abake bakuveza ukumsuggestela ukuthi mhlawumbe ngaba nomjovo thizeni abangamjova wona ube semzimbeni ngoba wona ungcono ukunamaphilisi amaphilisi uyakwazi ukweqela kodwa wona ngeke azakwazi ukweqela. yebo ena akaze bachaze kodwa ena bese ngeke ngakucabanga nami ukuthi engazathi ena ngafika ena ke ngimreporte udokotela uzakwazi ukuthi ngithi ngiwathatha lamaphilisi kodwa nomjovo beyothola Ngoba
ngoba esho nje usisi ukuthi uvele esibhedlela bayathola ukuthi usephazamisekile okusho ukuthi sekudinga ukuthi kube nenye indlela uma kuwukuthi amaphilisi ngoba ubuya wadoje noma eceke akube khona okusegazini angeke aza kweqele azokuthola njalo melande ini amaphilisi njalo melande ini amaphilisi because ukhona omunye ubhudi nasemakhaya nayo wayena inkingi kanjeya yena ke wayengahlali nje sidala ekhaya angikholwa futhi ukuthi wayelithola isikhathi sokuthi aliphuze iphilisi into eyayisebenza kuye kwakuba umjovo yingakho ngize ngiyibuza leyo ukuthi anikaze yini nize nicabange ukuthi omngcono akuthi ewaphuza kodwa kube kukhona into emlekelelayo efana nani ewumjovo kwazi ukuthi njalo ngesikhathi esukuthi mesiyolanda amaphilisi ufika athole lo mjovo lo engakaze ngikwenze kodwa akashayi akasuka umuntu nodlame kumsuka nje ngaleso sikhathi gcina ngokukhuluma uyayisaba into akashayi kuphela nje yakhuluma kuphela uma esefuna ugwayike engawutholi ila khona-ke okay kodwa futhi nakhona hhayi ukuthi ngoba esuke eshaya suke ekhuluma nje yaluza yena nginikeza ugwayi phela gogo iluze yodwa ahamba azazofika ngisho la kumkhulu wakhe kuyamsaba esuka athi ngisayocela kumkhulu uzothi efika afike hayi umkhulu ngikwazanga ukucela ubuzowucela kanjani mhlawumbe uzathinziyeke kugogo wakhe akhiphe uponda amnike abesehamba-ke uthenga akwenzeki angahambeli isikhathi eside ekhaya mhlawumbe engabuyi iy'nsuku kodwa usuku ukakwenza kodwa akujwayelekile oh okay akujwayelekile ngisho ngo-12 uyangena yafika ngoba usuke engahambeli kude okay sebeyasi-understand isimo sakhe emphakathini hayi ngizothi bam-understanda noma abanye bake bakususe lokho kodwa baku-understanda ngoba angaze ngithole ukuthi sebemlimazile kwasha kwacima ngaphandle kwalapho hhayi-ke kushayene esengisholo ukuthi awukwazi uyithola imbike kanjalo engamacala awenza ngaphandle agcine efinyelela kuwena okusho ukuthi cha baphilisene kahle nabantu basendaweni nabo kunjalo baphilisene kahle nabo hhayi ukuthi nje vele akuyena lowo muntu wesiphambi kwami akayise esikhuluma ngoba nje uma ungase uthi uye ekhaya kubo kuhlalwe kanje bangathi thina simazi usaye njalo manje yikho engeke ngithi mhlawumbe kukhona nasekhaya ingadi ngoba nje umzoli hawu wena uthi akathiwa umthumusa thina siyamthumusa noma eyithatha futhi imali uma ngabe eyibonile ene-chance yena ikhona imali yami engithi ngiyibekile akayithathi imali enkulu aphandle ukuthi nje izongigolozela ngokuthi nje enangavumi kushintshe angisamthumile ngakho lokho okay ngoba enmayise edawogogo enalena sengizothenga i-rebooster ngizothenga amagwinya yabo ngizothenga eyibambele yeah okay kuyezakala ngiyafisa ukuthi ngilizwe liphuma kini ukuthi cha thina esifisa ukulekeleleka kukho njengamanje esimeni sakhe sifisa ukuthi kwenzeke kanje noma esesikwenzile sesihambe sahamba amandla ethu aphela esifisa ukuthi uma kuwukuthi singalithola usizo kungaba ukuthi silekeleleka ngendlela kanje noma ngendlela kanje ukuze kungabi yimi umuntu onikhulumela konke niyazi nini nikufisayo nokwadala ukuthi sikuze udala ukuthi uxhumane nami mina ngizolalela lokho okushoyo bese siza ukuthi enkingeni obhekene nayo singenze njani ukuze sibambisane nawe noma sithwalisane ugcine ukwazi ukusizakala akuqale ukhulume logogo yonke into mina engafisa ukulekelela kukho ukuthi mhlasimpe mangathola indawo ukuthi agcineke mhlasimpe like i-rehab okay mhlasimpe masingaqala sibone iprocess ukuthi uma iyeke ugwayi lento iyaqhubeka yini noma
iyaphela bese kuba yikho lokuthi ngoba vele emadlebeni ethu kwagcina kufile ukuthi kunesandla somuntu mhlasimpe athole ukuphalaziswa akhishele lo khanda lentulo. Okay, ngaphambi kokuba kumphathe lokwayibhema yini vele? Ngathini kwakuse ukuganga kwengane nje kahlahle sesositeteleko. Yabo lokhu ukuganga kwengane uthi saqala isatshontsha ukubhema ogwayi wayengakagxili kuwo ngoba wawusathi mawumthethisile ngakusasa umuzwe ingane ngiphunga kagwayi. Kanti khona isithe sesenginombolile ukuthi cha ngingagadla mina ngalokho. Okay. No, yezwa. Lokusho ukuthi okufisa ukuthi bengathola mhlawumbe ukuthi aqale aye rehab. Yesibona ukuthi mayiye kugwayi lezi zinto lezi azenzayo ngoba ebhema nje uma ebuya angeke azazenze yini bese kuba yikho lokho ukuthi ke akhishwe ke phela leyo nto lelo khanda lentulo abamfaka lo. Okay. Ngoba cha impela mina ngifuna uqamba manje ngizamile noma ngeke ngisho ukuthi bese ngihlulekile ngoba kuthiwa yike sendombuko wayo kodwa khona ukuhamba ngibona ukuthi amandla awekho fuze ngabe ngiyaphambili akuyeki phambili ngesimo sokuthi uma uthi yalalela ukuthi ekuthini usizo ungalithola ngengane yakho uma uthi ulandela ngokwe price umuntu avele asho into engaka ngunamba bani mina kufanele ngiyokhohloza imoba lapha emaplazini kufanele ngiyosika amakhwane kufanele abuye ugoga luke ngiyosika mina izohlangana nini leyo 5000 inkomo ngayithatha yezwa. Yilelo nje usizo engangicela usisitetelele ukuthi mhlasimpe uma engathola irehab nami futhi angifuna uqamba manje ngilimele ngoba kwamanje nje ngilimele angifuna uqamba manje akudluli usisitetelele nangu Malumekazi ngaze ngamtshela ngoba kade ngiqela ukukhuluma nawe nje ngafona Malumekazi ngirephothela kumalume ngihleze ngedala ngine stress kodwa mangingena ku YouTube ngibona umuntu osiza kanje mhlasimpe nami ngangisiza sengimbhalele mhlasimpe umalume uzothetha ukuthi why bese ngihamba ngemuva ngoba njengoba baba singesenaye lapha ekhaya yena osewubaba wethu umama wethu akufanele senze izinto sidlule ngalo uMalumekazi uyazi yikho into esiyenze ekhaya umalume singamtshela ukuthi malume ngosuku olukuthi sicabanga ukwenza kanje hayi sesuMalumekazi hayi ngizomtshela kodwa mshana ngoba ukhuluma ngempilo yengane angikuboni mina ukuthi mhlasimpe umalume wakhe ngikuthethela lo hayi nangempela ngithema ngifika ngoba ngangibhala ngangesebhalitho ngithema ngifika la sesihlala phansi ngambona ukuthi umalume nawe yamukele umuntu wesilisa phela akakwazi ukukhombisa ipain yakhe ngaphandle njengathi nabantu besifazane ngabona ukuthi uyamukela nabafowethu ngababona ukuthi nabamukela abanankingi yize kugogo kukhona lokho ukuthi uma ingane yomntana misiya lapha iyejele yini ngichazele khama akaye ejele yosizwa sisiteteleke uma esithola indlela yokuthi amsize uzosinikeza yonke information sizomfike uzofika umbono ukhulume naye uzochaza insisite okunye ngicine sengibatshela ngithi mina nani seniyobe senibuzela esekhona ngoba ngikwazi akaboshwe phela uboshwe ungenzanga icala umuntu oboshwayo umuntu owonile ungonanga nje ayikho into ongavele kuthi uyaboshelwa yona lapha yana indawo elekelela umuntu noma elekelela nina ekuthenini akuphume lento engaphakathi kuyena noma kagcine eyekile isidakamizwa asuke sidla ukuze kubonakala ukuthi uyasizakala yini. 2 nina niba nayo indlela yokuhamba phela nimbona hayi ukuthi nisuke ningakwazi ukumbona. Okwesithathu ngeke kufike mina sengithi ngizomthatha cha kunemigudu nezinto nina bomndeni okusuke kumele nizigcwalise ukuze nisho ukuthi niyavuma ukuthi angathathwa ayolekeleleka ngaleyo ndlela. Akekho umuntu osuke eyobulawa noma eyoboshwa. Nina futhi enisuke nizo update ngakho noma nizokwaziswa ngakho konke okwenzakalayo kuyena kwenzeka ukuthi sesiyambona yibo futhi abazosho ukuthi sesimbone sekufanele ukuthi ke manje usengaphinda abuye ngeke sasibheka bayazi bona baqeqeshela ukuthi bambone umuntu ukuthi umuntu osuke sesimene esikanje wenziwa kanjani ukuze akwazi ukuthi abuyele esimeni sakhe sokuqala ngoba thina singakwenza konke singaze simbulale silokhu siyabathe sifaka induku kanti ayikho into kuphi
endukwini idinga ukuthini akahambe yosizwa abantu abakufundele ukuthi beyomsiza. Nempela lokho ngiyezwa Ngiyazi kubuhlungu akakaphawule. ngiyazi kubuhlungu ukusuka kwengane ukusuka kwengane yakhe eduze kwakho ungasayiboni noma iyenzani izolala idlile cha kuyadliwa. Kufundiswana idiscipline lapha, kufundiswana ukwazi, ufunda ukuma, ukukhula, ufunda ukucabanga ngendlela eya phambili, ungacabangi ngendlela ebuyele emuva. Usuke nje uzofundiswa ukuzimela wena nokwazi ukuthi yizini izinto okusuka kumele uzenze ukuze uye phambili. Nokulwa ke phela nalento ngoba ngeke size sikwazi ukumlekelela thina ekuthenini awuyeke. Kunalokho singagcina kuba yithi esenza ukuthi abe nezinye zezinto azenzayo ezingezinhle. Ngoba simphushele ekuthenini hayenza lokho kufunwa yithini. Yebo ngiyezwa njengabazali phela bami njengoba siyasho ingane ukuthi khona ubhuti umakoti lo isekhaya lakithi. Ngabuya-ke ngazokwakha isithumba-ke suka le ntabeni zasempangeni yila nabo bangake basho phela njengengane nabo abayibonayo balusha usizo. Ayikho into engayisho njengoba usho nje kubuhlungu khona ukuhlukana naye ngoba ngizobe ngiqala ukuhlukana naye mangabe ukuthi ngiyahlukana. Kodwa ngithi uyazi ukuthi uyobe umfunela into lesenhlizweni yakho ngayo. Ngiyakwazi lokho ngoba ngibabona nabanye la ku TV esezisho yena. Seyixoxela yena ukuthi manje ngivele ngibone ngazathi mangabe kuyimi mhlambe kokwenzeka noma kuye kwenzeka kulabo bantu yabo. Ngoba ngiyakufisa khona nakho ukuthi engathi ngabe impela uyagcineka kulo ndawo ngingazi noma kulo ndawo kube ku safety nizokwazi ukugcineka angacabangi ukweqa abuye. Basuke bebaningi abasesimeni esifana naso engesuyeyedwa. Khona abafika bengekho ngisho esimeni esifana nesakhe. Lo mntana ngendlela ayihlaniphe ngayo esikoleni kodwa ngitshela ukuthi manje akakwazi ngisho ubuye igama lakhe. Ngithi-ke ezinye zezinto lezo ezizothi uma angithi mama uma ufuna ukulapha inxeba awulizungezi ukuze lilapheke noma awuthi mase linesikhumba uzolokhu uhamba ngaphandle kodwa kusuke kudinga ukuthi klina lona ngqo qobo lwalo bhekana nalo ngqo ngene ekujuleni kwalo ukuze ligcine libe right. Uma sizofinyeza noma sizoba novalo sibone ngathi thina singenza kangcono ukudlula ukuthi simdedelele abazomsiza ngeke ekugcineni singahlala naye size siguge noma size sishone engasizakala ngengabanga ilento esiyifisayo. Ngiya-understand ukukhathazeka kwakho, ngiya-understand kodwa manje ukuze ekugcineni yena abe right kuyadinga kwesinye isikhathi ukuthi sikuvumele kubuhlungu njalo ukuthi akwenzeke kodwa uzoba right. Kungesuye futhi umuntu oqala okuyobe kuthiwa kuyothestwa ngayo noma kuyozwa ngayo ukuthi kuyavuma yini noma kuyalunga yini. Angazi noma niyangizwa. Kuzoba right ngoba mase longifikile la ngisebenza ngabantu abanjengayo. Akaza admithwe yena since nje lapha sek-admithwe abantu ababodwa bahlezi bebuya abanani compliant abanye ba compliant kodwa akuzweli usa akekho compliant ngoba uyadoja ubuya zulu kodwa akekho aggressive. Yeah, all right nje futhi ukuthi ugula kakhulu sometimes mangabe lapha ekhaya ezansi ngoba la kuyofika ngisho umfana wami athi nje mina manje ngiyayixoxa indaba osanje isihlana abangani lapha sikhuluma indaba zabajida aphendula into eqondile so incane nje into la yakhona uzofika sizakala ngoba shothi nje kudidika kancane nje noma mhlasimbe into ke mangabe sesekhaya kuyavo ngoba impela leso kehamba khona nathi misidlula nje ngisho kusetshenziswa simbone sisebenza lento angayenzi mangabe sekhaya nokuthi nje sisengawazi kahle amaphilisi kodwa ngumbone esuke lingane nje ngiba ngisho akaza admit abantu abayi-1 baze bavalelwe kusekunjeni yena akazi ufithi vele ukuthi usizakala yilokho futhi uyabona ngoba kwakhe kukuncane kangako shesha uzoshesha
mina ngiyafisa nje ngimbone ngoba mina ngimgcina emncane ngafisa ekhulise nje ngiyafisa umbone right mhlawumbe imbuzo phinde ngoba la sike kade efuna nje uphinde esikoleni ethi nje ufike esikoleni uqala uJanuary ukuthi nje ayibo efuna ngisho ubhaka ukuthi kuba hamba nje kancane ayikakhulu uzoba right mehambile sosikhashana ngoba ngeke nibe la kanti into eningi inzawo niyayingabazi angazi Uyayizwa sayisho wehospital ile nto ke ngisho ngithi uyabona ukuthi nale gap yokuthi angabi bike esibhedlela uhlele esibhedlela iyona egcina yenza ukuthi isingaliboni ukuthi uhambo lwakhe luyaphothuleka yini. Futhi ngeke admit njengoba ngisho ukuthi akekho aggressive kodwa yize engawadli kahle amaphilisi noma sisebenza abantu abakhona ngisho basendaweni la omunye sasamone ngena ngisho ebusuku usaka ngena imizi yamuntu nje futhi uma usokhuluma nami lamanga ngithethe isele enhlasembe ngidina ukuthi vele ubuyahlupha ugogo uzishayela amahlungu abe nembeza ahambe so nje engisho ukuthi mina ngiyabona ikhona nje le ndawo yanencane ezolunga mengase abhekane mhlambe futhi esebona nabanye abanjengaye beloke bexoxa nomunye abengcono kanjalo nanokuthatha amaphilisi ngesikhathi lokho nje ikhona engike ngibamba kakhulu ukuthi nokuthola amaphilisi ngesikhathi maku u8 akubo u8 kuleyo ndawo maku u6 kubo u6 maku u4 kubo u4 njalo iroutine kanjani iyafana engicabanga ukuthi umehluko omkhulu ongenzeka ngoba nje nakho ukujova lokho umuntu ezajove lapha umuntu odlubayo usuke enolaka akadlobi nje ngisho ukudla ngekho sawenza noma yini uyapheka ngithatha uflower akazenzela iroti khoma ukuthi ingqondo vele unayo angazilimazi enze nje phela qedwe upheka kahle nanga ngafika ephekela ngasinawo ezenzela uloti kanti sawopheka kahle kanje right nje kushoda nje angazi yini mhlawumbe yona irehab mhlawumbe insangu wayebheme emncane because vele uyawona umqondo iyawuphazamisa ngiyacabanga ngaba yiloko noma mhlawumbe kwahlangana naleyo nto eyafakwa kanti vele nayo wrong Ekubeni kwayona lensanga esibhenywa manje akuseyona insanga eyayibhenya abantu ngoba uma uyibuka ena ke ngithola ishuqulwana lapho ngathi angifuni insanga ekhaya kodwa ukangene ena nayo mangibamba ngithi ithi isihlahla sayo ngiyabona ukuthi kade ngibuza komunye ena ngithi kuseyiyona ininsango lena ebheni wathi hayi bahaka izinto khona into esebeyifaka kiyo khona ish kukhona lokho abakufakayo uyasuka ubeka isandla uthi ungiqeda nje sengibonile ngahambe ngemaphoyiseni ngifike ngithi ngiyangibonga njani ungishayile ngeke bebuze emaphoyiseni ukuthi bengitheni mina mawufika wona bazothi wena ukulima zephi uyayizwa usuboshiwe ke wena Sapien. Ngoba uyothi amshanga elilanga fele ezandleni zakho. Ngimbona. Inkinga yofela ezandleni zakho. Bese kwenzakalani? Thola ukuthi bese kuusuku. Kodwa manje inkinga sekuhamba ngawo. Ngiyazi vele uma umbona kuzohluthuka inhliziyo izohluthuka. Kakhulukazi ngoba uzizwe ngathi akazazi akuthola isithuba lokubekwa lapha afanele khona kuthiwa phendula Impela lokho kuyangilimaza. Lokho sisafuqa manje angilimaza. Ngoba nakhona lapho ngasho komalume. Ongcono ngiyoreporta emakhanseleni. Mhlasimpe mase kusemkhandleni. uzokwazi Ngakwazi ukukhipha ngoba ekukhulumeni kwakhe yena mayeyikhuluma indaba wathi obaba omncane bayingane wabuza udadewethu lozalo usisi ukuthi babe ngeke bonke bebambisana kwayo uyena muphi lo ngambuza enkantolo ungayimela lento wathi shembe ngiyakumela manje lento intizwe nami naso sesidondo angazi noma ingane nami ngoba ihambi yakubo kwayo uyolanda kuyo ngaphezulu
Phephisa. Ayikho into ebuhlungu ukuthi mambona untanga bengane baqhumele impilo. Eyami ingane inalutho. Fanele. Career yomntanami. Career yomntanami ifile. Ngendlela ayihloniphe ngayo esikoleni. Ngiyanisola ke kodwa nami. Ngizama ingane yami ngiyifundise shona. Ngingenalutho. Ngiyanisola kodwa. Kwakumele nisukumele lento ngalesa sikhathi ukuze azolapheka. Unje uzizwe ngathi akalwelwanga ngokufanele. Ngempela futhi Engathi akalwelwanga. Yikho membone evuka intukuthelo ukuthi ufuna ukumshaya ngoba uzwe ngathi nami yekelela. Yabo lento ifana nokuthi kubulawa umuntu wakini, abulawa umuntu enimaziyo. Njalo nihlezi nimbone edlule endleleni kunabafana ekhaya ukuthi wabulawa umuntu wesilisa. Elokho edlule vele uzobabuka ukuthi bantu nina yini nihlulwa womunye umfana owabulala umfweni. Understand? So injalo uzwe ngathi namiyekelela. Kwakumele nisukumele lento kakhulu. ngeke ngibablame sisistedele. Sikhona nje la singabantu njengoba ukhona na kunabantu abathathu ustetele ukuyibona ukuthi uyena. Sikhona la abantu abasithandi bonke asiyona imali. Kodwa lokho vele siphila nakho yonke indawo futhi. Ukhona nje nawe sisi emndenini endaweni ngingasho ukuthi emndenini endaweni kunabo abantu osolayo ukuthi ubani akangifisela ukudla. Nawe ukhona nje bakhona ekhaya kini kwaNdlovu owazi ukuthi yazi uma ngiya kwaMpanza abakwaMpanza vele abasifundi nabakwaNdlovu. So lento angeke ngize ngisho ngoba sesikhulile siyabuka ukuthi ngisho ngingahleka nawe. Kodwa ngeke awuhleki ngalendlela ukuthi ukhululekile wenza mina isilima. Behind my back khona something oyenzayo kumina. Njengoba echazile uma eqala nithi uma sithi sizoya kuyi umkhulumo wendaba ayosinikeza ingonyuluka ukuthi ungubani loyo. Vele uzohamba nebemelmode ngisale mina la impomo. Uzokusasa kusengithiwa ngishawe ikhanda ngafu. Ngenxa ukuthi sengiyazi ukuthi kwenzakaleni. Esibani. Yeah, kuzakela. Asithemba ukuthi kodwa nje esengifisa kakhulu kulungile noma ngingasayizwanga ngikuluka ukuthi ingane yami ke yabulawa kanjani ngenzeni wayengasho ngani mangabe nganginesikweletu sakhe ngoba ngaleso sikhathi ubaba wayesakhona esaphila mhlawumbe wayengakhipha ngisho inkomo esibayini umalume nawe siyakwazi ukufika kwesokhala nangumalumekazi nginenkinga akhiphe lo 10 rand ngangingasho ukuthi maluma sengene icala kuthiwa sengenza ukuthi ekuthini ukunokuba ngaze ngifelwe ingane yami enda kusoze kudlule sisistedele yebo yena ingane yami izoba right kodwa khona yena kuyohlezi kukhona lelo chashasi okwenzela ngeke ngenzele lutho kodwa khona kuyohleze kukhona ngiyazwakala sisi kodwa ke esithemba ukuthi kuzolunga mangasizala umntanami amanto anginankinga ngoba nogogo sengizame kaningi lonke leli sonto ngifikile dama ngimbuyisa ukuthi cha hayi ukuthi ingane yotshingwa mawukuthi bayafika osisistetele kubathi khona usiza bazokwenza futhi akeze ukuhamba ngalelo langa efikile ngoba angifuni uqamba amanga uzobe eqala ngempela usuku emehlweni kamama and iyona ngane nami yokuqala uma ngikhulisileyo laba abanye beza ngemuva mangathola nje usizo ukuthi umntana wami abe right lokho kunye uJehova. Alright. Kuzakela ngiyabonga sicela. Bengizobona wena. Uzohlala lapho. Ngiyathokoza. Bengizofika izolo. Ngicela ngafika. Ngifike namhlanje. Ufuna ukuhamba nami? Yebo. Kula la ngifuna sihlala khona.
uSimali. Igugu sefuna umuntu. Neminyaka mingaki? 21. Welcome up. Saka. Napho yini ungangibuza? Sure. Angithi ibona ko anke bizo lo mafika sebefike. Besithathile uhambo lulude mbukeli sibheke eshowe la besiyozwa khona ukuthi ithini inkinga kadadewethu futhi engalekeleleka kanjani. Uthi udadewethu kunomunye wabantu noma ugulelwe yingane ithe isigula ingane ngendlela angayiqondi kwavela umama thizeni wavela nokuthi uyazi yena ukuthi kwenzakalani enganeni noma kwafakwana entweni eyayibhema kuze kube nje kube ngathi phambanelwa umqondo. Kodwa kakhulu ke angeke vele size sikulindele ukuthi umuntu odla isidakamizwa esithile singayitshela ukuthi angakwazi ukuparticipate noma ukuphila nabanye abantu ngendlela efanayo ngoba yena kunenye into emlekelelayo noma embusayo emzimbeni wakhe. So lokho kukodwa nje kusinikeza ukuthi kungenzeka ukuba yebo wayekukhulumile kodwa imbangela enkulu kakhulu yilesi sidakamizwa. Kodwa ke uyikhalelile kakhulu udadewethu wathi okungcono singagcina simsiza ngokuthi akatholele umntana wakhe rehab la azokwazi ukuthi ayotholakala ukusizakala khona ukuze abone ukuthi leli ikhanda lentulo okushiwo elikhulunywa ngalo noma lento okuthiwa wayibhema noma yafakwa egwayini wakhe ikhona ngampela yini noma sekuwukusho nje noma sekuwukubambelela kuleyo nto noma emazwini alo wakhulumayo. Bale baphetha ke bashaya ngonyawo phansi bathi cha Steteleku sisabela into eziningi uma singathi iyomqondo umuntu owakhuluma ngalolu daba usifunela ingonyuluka kuyi ukuthi yini ayaziyo uwazini futhi angasiza kanjani ukuze umntwana egcine ethola ikhambi. Bathi bayasaba basabela nempilo kasisi ukuthi sizothi mase sambile thina kube khona okuningi okusala kuba zinkinga kuyena sasihlonipha isicelo somndeni sangabe sisaya ukuyofuna ingonyuluka kulo okuuye owaba namagama owawaphimisela ukuthi kwenzakaleni enganeni. Kodwa ke makuwukuthi wena unenkinga ekhaya shayela le number la ngezansi ungithinte nje uthi ngithathe Steteleku bese ngihamba nawe sibone ukuthi ungasizakala kanjani. Kunenye into ke seniyenza lapha ku WhatsApp eyokuthi mawubhale ku WhatsApp uzolindela ukuthi nje wena phendulwa manje bese usizakala manje. Kuningi okwenzakalayo yithi usubhalile bese uyafona phela ngoba nibaningi kodwa thina sisodwa sisebenza ngani. Sihlonipheke ufone sikuthathe siyokusiza. Mina Steteleku intokazi yaKwaNdlovu sifike saluza udaba likasisicebile namhlanje ekhuluma ngengane yakhe noma ezicelela ngengane yakhe. Sayibona futhi nayo ukuthi umfana osemncane usengakwazi ukulunga aqale phansi impilo kabusha. Yisho njengami ke uthi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.